wasting time. Here is what we have today. Kwividiyo ebengiyifakile, ividiyo yandulela le edlala manje. Bengifake inkulumo kaFloyd abeka ikhuluma njengoba bekaseLimpopo kule Christmas party abebenayo yomkhonto wesizwe. Lapho aveze khona ukuthi nguyena owasungula i-EFF. Wayistructure, wayipha i-character nokuthi izogqoka imbala enjani, bazogqoka umbala onjani, ama-office wayazobe kuphi, yonke lonto le. Ngitheke namuhla uma ngithi ngiyabheka ku-internet ngazithela phezu kwevidiyo kaFikile Mbalula. Ngaphambi kwake ngidlala ividiyo kaFikile Mbalula, angiqale ngifake le audio kaFloyd uzwe inkulumo yakhe ukuthi ubethini, ukuze uma siya phambili sesiya kuFikile Mbalula besazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngicela ulalele nansi audio kaFloyd bese kusumveni kwalapho sobe sesingena kwekaFikile Mbalula. Then after the 5 years at Tulu House, then he sungula organization one about economic freedom fighters. New sungula economic freedom fighters nirneshe 1%. Any other person who came to EFF, they join up kukatsinula rangela ku EFF shift. So yena sungula organization hinika vitu hinika na character hike hlamusela ku hitambola tikhala ta njhani ku head office ta va ri kwihi hike chuza na vanhu hinkwavo hike dyondzisa na vanhu ku organization yimele yihi. And mi tiva ku for 10 years I was a deputy president ya economic freedom fighters. Iyona ke inkulumo le kaFloyd lathe khona usungule i-EFF yedwa. Wasuwasho ukuthi izofaka imbala enjani, ama-ofisi wayazobe kuphi. Bonke abantu abayezemva kwakhe beze bazojoyina iqembu vele yena selisungulile. Ile nkulumo nje eyenze ngadideka kakhulu ngoba ke asinalo ke iqiniso elipheleleyo. Kodwa ke okwamanje lokho esakuzwile, kodwa ke futhi okungcono akusinto esifunde emaphepheni okuzothiwa kusasa hayi njengoba bishiwo uzikhulumele yena uFloyd. Kodwa ke ekubhekeni kwami ku-internet angisazi bengibhekani, ngase ngidibana nenkulumo kaFikile Mbalula ekukhuluma ngoFloyd noJulius. Wayesethinta le ndawo le engicela ukuthi uyilalele, emusa uyilalele bese siqhubeka nayo ngoba ngokuzwa kwami ngizwa sengathi uthi uFikile Mbalula ngempela istructure sese-EFF sikhandwe nguye uFloyd. Ngingazi ukusungula iqembu kodwa istructure nje se-EFF ngokusho kaMbalula sikhandwe nguye uFloyd. Ngicela uzwe nangu uFikile Mbalula. They just stole our ideas, Malema, and he ran with them and opened the party. And he says 7 cardinal points. That was the Youth League resolution. As much as it was drafted by Floyd, but Floyd just ran with it. One kanayo. We know those cardinal points were drafted by Floyd for the Youth League conference and was adopted. And you called for economic emancipation, economic freedom in our lifetime. And you ran with it. And then they formed a political party. And others are now forming another political party called RET. They just take our ideas and run with them and form political parties around them. We are in charge, comrades. Ngiyethemba uyamuzwa kuFikile Mbalula njengoba esho ukuthi lawa bekungama cardinal points we-Youth League. Nakhona ku-Youth League umuntu owayefike nawo okuyena owawasungula kwakuFloyd Shivambu. Okuthe uma besungula iqembu le-EFF wayesehamba nawo eseyowasebenzisa ku-EFF kwaba ama-pillars, kwaba yi-7 pillars e-EFF. Ngakho ke uMbalula la uveza ngokusobala ukuthi i-constitution nesisekelo nama-pillars we-EFF abasebenza phansi kwayo, the brain behind it, umuntu okuyena ongumsunguli wawo nokuyena ongumnikazi owazi kahle owawahlela kusuka ekuqaleni wawasungula uFloyd Shivambu wayengawasungulelanga i-EFF, wayewasungulele i-ANC Youth League. Ekuphumeni kwabo ku-Youth League
wasebeqala i-EFF. Mawukhumbula inkulumo kaFloyd uthe baspenda iminyaka ewu5 eLuthuli House. Emveni kweminyaka ewu5 wayeseyashiya eyosungula iqembu le-EFF. Usho ukuthi ngesikhathi ku-Youth League uspenda iminyaka ewu5 ku-Youth League esebenza ngezinye zezinto abekazenza lezi. Uthe mayisuka lapho wayese eyosungula iqembu le-EFF ngokusho kwakhe-ke usho njalo. Asikwazi kokuyiqiniso kodwa ukuchaza kukaFikile Mbalula kwenza ukuthi kuwakhe umqondo kithi ukuthi ngenzeka ukuba uFloyd uqinisile noma akasho lokhu thina esikucabangayo kasazi. Ngiyathanda-ke ukuthi sixoxe comment section below ngizwe umbono wakho uthini. Ngizwe ngoba masingabantu asizwa ngokufana siboni ngokufana. Yingakho ngijabula mangabe sixoxa ku comment section ngizwe ukuthi ngokwakho wena ubona kanjani. Nangokwakho ukuzwa lenkulumo kusuka kwekaFloyd ukuza kwekaFikile Mbalula uyizwa kanjani. Ngicela nje ubeke umbono wakho ku comment section sixoxe nje ngale into esivela manje. Akakaphendula lutho Julius. Ngithembisile ke ekuqaleni ngathi ngizobuya kuma podcast ayekuwo enginesiqiniseko sokuthi ukhulumile ngokusungulwa kweqembu le-EFF bese sithola ukuthi yena uthi lasunguleka kanjani. Kodwa ke iqiniso laziwa yibo. Noma yini thina singayisho so besisho ngoba sicabanga noma sicabangela kodwa abazi iqiniso yibo. Ngiyabonga kakhulu. Asidibane comment section, asidibane kwi video elandelayo.